Ngo-1908 izinkumbi zabesifazane zabamba imashi emgwaqeni yaseNew York, eMelika. Laba besifazane babekhononda ngokungalingani. Emuva kweminyaka engu-60 kwenzeka lokhu, inhlangano yezizwe yabungaza usuku lokuqala lwabesifazane. Namanje-ke zisekhona izinselelo ezibhekene nabesifazane. Izisebenzi zikahulumeni besihlangene lapha ukuzobhunga kabanzi ngezinselelo ezibhekene nabantu besifazane. Okuvumelwana ngakho-ke lapha ukuthi bancane kakhulu abesifazane abasezikhundleni eziphezulu kuhulumeni. At the bottom, women are many, but as it goes up to the top echelons, they become fewer and fewer and fewer. Government needs to be deliberate about breaking that particular pattern of development. Udokotela Fikile Ndlovu waqala ukusebenzela uhulumeni ngo-2006. Uthi-ke le ngqungquthela kumele iphakamise amasu okuxazulula izinselelo ezibhekene nabesifazane. Nenye inkinga ukuthi abantu besifazane uyathola ukuthi eSouth Africa nala KZN in particular khona ilevel la kufika ukuthi abasakwazi ukudlula khona, kusho ukuthi kuyavaleka. Olunye udaba okuzobhungwa ngalo kabanzi lapha ukuhlukumezwa kwabesifazane kanye nezingane. NginguSimphiwe Makhanya, kwezindaba ze-SABC ngiseThekwini.